Nobesakuba inkkqubo yeqela le-IFP Unkosi Mangosuthu Buthelezi akavumelani noluvo lokuba irhoxiswe inkqubo ye-lockdown. Unkosi Buthelezi noneminyaka engamashumi asithoba ananye ubudala ebezimase ukuphehlelelwa kwenkqubo yongenelelo lokubonelelwa ngokutya kwabo bangathathi ntweni Olundi. Uhulumeni usothele ukugxekwa kakhulu ngokuqhubeka ne-lockdown njengoba neqembu i-Democratic Alliance liphumele obala ngalokhu. Kodwa inkosi uMangosuthu Buthelezi ukugxekile lokhu ethi abadala nababuthaka yibo abasengcupheni. Kumbudlapha ke obujulileyo baholi abasaphileyo abasebasha. Umemezela ukuthi i-lockdown sekufanele iqedwe manje. Kungaba sekubakhulile abangasakwazi ukuyisiza nalabo abagulayo abangashona. Umntwana wakwaphindangene ubehambele umcimbi wokwethula kohlelo lokuletha ukudla emindenini entulayo ekumasipala uZululand. Imindeni ngu-5,000 izothola ama-voucher okuthenga ukudla, kodwa bazothenga kuphela kwizitolo zaleli khadi. Enye inkinga enkulukazi ebhekana nalo hlelo lesizwe kumanje inkinga inkohlakalo. Hawu safa inkohlakalo bakini. Yeni sesibonile embikweni yabeindaba. Usezwini kubaholi bethu ukuthi lapho ijumbana zokudla ikhishwa kusuka isiphithiphithi. Umasipala uthi uthathe imali ebekuzoba eyemidlalo ye-South African Local Government Association Games. Uma umndeni sibanika ikhadi singabanika ukudla kuba nesithunzi futhi bayakwazi ukuthi bathenge lokhu abakudingayo. In the case of this program, we are providing each recipient with a gift card to the value of 1,000 Rand that will be able to be spent within the Boxer stores in the Zululand region. Amakhansela azosebenzisana nezinduna ukubheka ukuthi iyiphi imindeni edingayo bese bethola lamakhadi. Olundi, SABC News, Olundi.